Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amanqampunqampu okuzokwenzeka kuSibongile Ndodlamini ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi ukwenza uzobe siyadangala phela emva kokuthola ukuthi baningi abantu emndenini wakhe abebazi ngale mfihlo kaNomalanga. Kushiwo kwathiwa umndeni kakwenzo uzobe usiyakhathazeka kakhulu ngaye, okuzodala ngisho nanokuthi uNomalanga agijime eyofuna usizo phela endaweni ebikade ingalindelekile. Kuphinde kwaveza ukuthi usuku lwembeleko kaThemba lizobe selenza ukuthi uNomfundo ayibuza ayiphendule ukuthi hayibo, ngabe ngithathe isinqumo esikahle ngokuvumela abantu bakaDlamini ukuthi bazokhokhela ingane yami uThemba. Kanti-ke siyazi guys ukuthi lo kungabaza kwakhe kuvuka ekutheni uPhetheni bekade nje embhinqa esho ukuthi ayi girl, ngiqedile ngawe, isondo lijikile manje, ngikuphuce indoda ngakuphuca ngisho ingane yakho. Manje koNomfundo kuseyibuza ayiphendule ukuthi ngabe kuyisu eliright yini ukuthi avumele abantu bakoDlamini ukuthi bamkhokhele uThemba noma cha. Kuphinde kwaveza ukuthi uPhetheni uzobe seconfronta uVusi benogcina ababuzisisa ukuthi ngampela bebeyazi le ndaba enkulu kangaka yokuthi uNomalanga bengakaze akhulelwe. Kanti kuphinde kwaveza ukuthi uNomalanga uzobe siyayijwiba uGirl aye kuSibongile ayoxolisa, aphinde futhi amcele ukuthi angenelele phela ekusizeni ukwenzo njengoba nje ukwenzo ekwi-dark place njengamanje. Kushiwo kwathiwa uGirl umane wathi ayi ushentshweni, wamane nje waxhumana nokwenzo ngokuphazima kweso, izinto-ke zaqala zathi ukulunga ngasohlangothini lukakwenzo benoSibongile. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi ngosuku lwembeleko kaThemba ayi ukwenzo uzohluleka ukuzibamba, kukhuphuka ushukela asithole sekuxhiza umfowabo uVusi ngesibhakela. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uVuma usezoke aphinde naye athathe isitolo sikaDeliwe asinikeze uSamke njengesipho, asho ukuthi akazama ukukhanda imali phela ukuze athole indlela yokuziphilisa. Yambona nje guys, ngampela uSamke sengathi ufuna impela ukumdla iy'thende uDeliwe, kodwa-ke ubeshilo vele ukuthi hhayi yonke into uDeliwe kanye noPhetheni abanayo uzoyithatha, futhi akadingi nanokuthi beze bemnike yona leyo nto, yena uzozithathela. Shuthi-ke useqalile uGirl ngala ubhizi nomyeni kaDeliwe, asaziyo ukuthi usazoyana kuPhetheni ayomthathela onjengaye yini. Phela lapho-ke guys, amanqampunqampu namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.